Njengoba usumkhulu kangaka-ke Phakela umthakathi, ungene ey'cathulweni kaShaka zakulingana. Bayakubona lapho usumkhulu ngaphezu kwabo ngoba phela usumkhulu ngaphezu kwabo uMalema la. Usumkhulu ngaphezu kwakhe uRamaphosa. Bayakubona ubukhulu bakho and abaneme. Bazohlangana bodwa, bazokwenza konke okusemandleni ukuthi bayakuthola la omncane khona bese beyakubamba. Thina njengesizwe kuzofuneka ukuthi sithandaze sikhulekele ekutheni amathonga nje akini namathonga wonke amaqhawe afa efela lelizwe ukuthi ekusingathe njalo ekwenza uqine. Ube lo muntu esimbonayo uwuye njengamanje. Ungadidiseki. Ume nje emagameni akho, ume emagameni akho ungawashintshi. Njengoba umkhulu ngaphezu kwabo, abalele bafuna konke okusemandleni ukuthi bazokubamba kanjani, bazokuthola kuphi la omncane khona. Baphuma umkhankaso bayacwaninga benza konke. Kuyimanje sebeyazi ukuthi wena unamali. Bazokwenza konke okusemandleni ukuthi bayasondela kuwe, besondela nalento le wena ongenayo ukuze bezokwazi ukukubamba bekugwinye. Kuzosuka umuntu eze kuwe kanti uthunywe yibo labaya ukuthi akasondele kuwe, eze kuwe engathi uzokweseka ngalokhu ongenakho, engathi uzogcwalisa la omncane khona ukuze uzoqhubeka nomkhankaso wakho uye phambili, kanti sekuyiplani ukuthi bafuna ukukubamba la omncane khona. Uma ungaqaphile eqolo njengonwabo uzoyithola usungaseyena lo muntu oyena. Bazofika bekuxhase ngemali le vele oyidingayo ukuze umkhankaso uqhubeke phambili futhi ugcine inqobile lempi, vele imali uyayidinga. Bazokufuna ukukunikeza-ke imali. Bekunika imali kanti abakunikeli ukuthi uqhube umkhankaso kodwa kuphela bakunikela ukuthi ubathembe. Mase bekunikele le mali wayisebenzisa wawubona ukuthi uyaqhubeka umkhankaso wakho uyaphambili. Bazothi sebebonile ukuthi usuyabathemba bese bekuzela neyalo. Bazokuyala ngokuthi uvule iqembu lepolitiki. Bazokutshela ukuthi njengoba usumkhulu kangaka, umkhulu kunabo bonke labaholi abakhona le-South Africa. Okusho ukuthi uma ungavula iqembu lepolitiki, lelo qembu lepolitiki lizodla amahlanga, kanti cha, akukho lokho, alikho iqembu lepolitiki elingaphumelela kusekhona leli qembu ukuthi i-ANC. Ngoba konke no-IEC laba i-ANC yonke leya nto. Okusho ukuthi uma ungaqaphile eqolo bazokukheqa, bazokushaya phansi, bazokugwinya. Uzothi uma usumethembile lo muntu bese ekuyala ngokuthi vula iqembu lepolitiki. Mina ngimethembi ngisho wayena uSinqa Semfene lo hamba naye. Ngiyamazi mina uSinqa Semfene, angimethembi. Angisho ukuthi akathembakele, kodwa ngithi mina angimethembi. Udadewethu lo sebenzisana naye futhi uMangobese Zuma, angeke ngize ngimthembe kakhulu ngoba umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uyakwazi ukufika umeshele engakuthandi, umncenge ezivume ekuthande. Ethi sekuthandile kuphinde kufike omunye futhi efike ekhulume kahle naye, ephinde futhi evume. Umuntu wesifazane noma bengenjalo bonke, kodwa nje abantu besifazane banaleyo nkinga leyo. Bazothi-ke subathembile-ke bese bekuyala ngokuthi-ke vula iqembu lepolitiki. Nawe ngempela uwabona amandla akho and ubone ukuthi umkhankaso wakho ngempela uzohamba uye phambili uma usemandleni, usuphethe amandla. Ngalesikhathi-ke usuthathile leso sinqumo sokuthi uyavula iqembu lepolitiki, bazokuxhasa futhi. Bekuxhase ngemali yokukubhalisa, bekuxhase ngemali yokuphusha liye phambili, ukhankase, ungenele ukhetho, ubhalise kwa-ANC, libhalise iqembu lakho besemthethweni. Ngalelo langa kube kuphelile ukudoda kuwe. Ngalelo langa uyobe usuvaliwe umlomo, ngalelo langa uyobe usuboshiwe izandla, ngalelo langa uyobe usuboshiwe iy'nyawo. Uzobe unqolusa amehlo nje ubuka. Uzobe usuqashiwe, usunomsebenzi lapho uhola khona nyanga zonke kuhulumeni. Uyazi-ke nawe ukuthi la okusetshenzwa khona kunomthetho wakhona. Waqala wayongena lapha ePhalamende, bonke abantu abangena ePhalamende bangena bephusha izisu phambili. Kungena izisu zabo kuqala lapha phakathi emnyango wasePhalamende. Befike begcwalise lokho abakugcwalisayo, bephinde bephume bephushe zona izisu zabo, beyongena nazo ey'nganeni zabo kuqala. Befike bokhipha konke abakudle ngaphakathi laphaya. Abantu kade bebaseka basuke sebesele ngemuva.
sungasakhuluma indaba yabo. Ingakho-ke ngithi mhla bakuthatha bakufaka ePhalamende, bakuthatha bakukhandisa iqembu lakho lepolitiki, uyobe uphelelwe ubudoda ngalelo langa. Ubudoda kuyobe kuphelile, finish. Yonke into oyoyikhuluma ngomlomo wakho kusuka ngalelo langa uzobe ungasakhulumi njengendoda yase-South Africa. Uzobe usukhuluma njengomholi weqembu elithile. Umholi weqembu elithile yonke into ayikhulumayo usuke esekhuluma ipolitiki. Labayana bazobe bekuxhasile ukuthi ulivule lelo qembu labo, lelo qembu lelo, ibona bazobe sebekukhuza bethi asikhulumi-ke kanje la. Uzobe ungasakwazi ukuya lapho othanda ukuya khona, uzobe ungasakhulumi noma yini othanda ukuyikhuluma, uzobe ungasenzi noma yini othanda ukuyenza, ngenxa yokuthi uzobe ungaseyena lo phakela umthakathi owuyena. Uzobe usuwumholi weqembu lepolitiki. Yonke into ozobe usuyikhuluma izobe isihlaziywa kuthiwa umholi weqembu elithile uthe, ukuze kuzozwakala kabi kulaba abalixhasile iqembu lakho lepolitiki, bese bebuya bezokhuluma nawe bethi asikhulumi kanje la. Uzobe usunomthetho lapha ngaphakathi ePhalamende, uzofika etafuleni elibeka umthetho obhedayo, owaziyo njengamanje ukuthi uyabheda, kodwa umuke wangena lapha ngaphakathi uzofika uwuthobele loya mthetho loya, ngoba uzobe usuqashiwe, uzobe usuyisisebenzi sabantu samadoda athile. Ngalesikhathi wena uthi ungenela ukuthi uyothatha amandla lapha, awekho amandla azofika wathathe lapha. Kwalelo qembu lakho lepolitiki ongabe usulikhandile kuyoba iqembu eliyoba namandlanyana njengabo amaqembu nyana lawa i-EFF akaqhamuka kwangazuthi izinto ey'philayo. Emva kwesikhashana ungasho nje ukuthi kuphi kuyimanje, akuseyiso ngisho isiphaza, sekuyitafula nje edayisa amakhenadi neshepisi. Nawe-ke mhla walivuma lelo nakhuzana, qapha nje eqolo ekutheni bonke abantu abasondele eduze kwakho uyalibheka uxhaso abaxhasa ngalo, bengakufaki ogibeni, ngoba lolo xhaso lungeza kanti akusilona uxhaso, umlomo wengwenya ukhamisile uthe. Make wangena phakathi bayavala, kuphele ngawe.